Good. Yafa no. Hey. Thina kuyasibhedela namnjani? Hayi, ngikuhlale kunje lapha namkhulu. Yini, ukhala ngani, kubuhlungu? Ibhuti, oba ngilana nje ngizohlola amakhosi. Oh, hayi, ngcono, ngcono. Ubani igama lakho? Igama nguNqube ngakwaChonco. Abazali bona basaphila? Hawu. Of course akungeve kube wena okumele ngabe uyayibhula phela leyo nto. Cha phela, yabo, elami idlozi lifuna ngathi ungangumuntu o-specific, yabona. Ngoba manje, ey, baningi nawe. Uma ungangena manje ku-Facebook uzobona oNqube koConco baningi. Uqala ngapha uphuma ngale ku-Facebook, mhlambe ni uphethe. Manje angifuni ukuthi usuke la usuka khona uze la esikoleni uzodida idlozi lami, yabo, confused. Yabona malume. Yini manje wena? Angithi usibahle mina bangishiya. Hawu, uyazi unina walekani ngathi wathwala ngayo inkosi impela. Buka nje manje awunqeni ukuthi iyomhlupha-ke manje, iyomkhalela ibhadi. Ngakho ungayifuni nje iy'ngane mina. Yo. Ubani wanginezingane nje? Hey. Yazi ukuthi kancane kancane kuyashisa la endlini. Abaphasi bakini ngathi bayasondela. Ikhona into abafuna ukuyisho kuwena. Bathi ukuze ngikwazi ukuhlolela kahle kuzomela ukuthi ngiqale ngibhalanse ngesihlathi la kuwena, kugixabeze isihlanu esisodwa ngempama. Ngakho ukuze ngizokwazi ukutshela mina lo ofuna ukuthi uyazi, kufanele ngiqale mina ngifake isihlanu kuqala. Hayibo. Idlozi likavamise ukufuna iy'nkomo ney'mbuzi, wena lakho lifuna impama. Cha phela, ngithi uyaputshuka nje wena. Benze njani bona? Benze njani bona? Hayi ngeke. Hayi mfana, hayi mfana, ungazoganga. Uyazi nje njani? Kube lula lokhu. Beka la okuyinkece. Ushaya lokho okuncane kwakho ngemuva kwami. Leyo mali nginika wena noma nginika idlozi? Cha phela, imali angithi uzoyinika mina wena. Bese mina imali nginika idlozi. Siyasipana yabo, sisebenza ndawonye nalo. Nasipana. Ya, siyasipana. Hayi. Owani lo yamshanelo lo? Oh, uyabona kubone lo mshanelo uba nezibhadi. Uba nenkinga lo mshanelo, awukho nje obula. Nombani ongathi thushu abone lo mshanelo uzoba neshwa. Unqanti uma uphuma la ujahwe izinto nje, ibhadi. Usunechiloko nje ubone lo mshanelo, khokho uhambe mfowethu. Angeke ngiyeza imali, umuntu kade ufuna ungishaya khona manje. Hayi, ungambela. Ungambela. Ngaze kushaya ngembiza. Hayibo. Akho lutho futhi la, isididi kuyisilinyana futhi lokho. Mntana, mntana. Gogo wena. Ekuse bram. Usek. So usek bram. Hayibo. Letha la iPhone. Yeah. Come on, baby girl. Yawan. Baba Nqubeko, wozalana. Sengizwa ngeziqi yini? Kwenzakalani? Hayi mina mfana, ngiyathutha la, ngeke. Hayibo. Le ndawo Yini manje? Akuyindawo le. Hayibo. Khona la enzansi la. Sengivele ngabanjwa inkunzi nje. Nakhona isalukazi mfethu, isalukazi futhi sasino magic. Isalukwazi? Bele saphenduka umjida nje. Sadla phansi. Hayi hayi mfethu. Awume la, ngisazolungisa la okusawukudla yabo. Vele bongifice vele nje. Bethi ngizodla fast fast yabo. Awungilindi nje. Awu mnganami. Oh. Eish mfethu. Awubambe la. Ih, yabo ngisolanda mfethu isinki yabo. Akunefoni ngisho manje yangiphazamisa. Ura. Isela! Thutha lezi Jesu. Yini le? Akuyilutho lento hamba la futhi. Unamanga amakwalaphi? Wena ingingila lezi. Futhi hamba la. Amakwalaphi la ngingingila lezo? Wathi ngiyabona. Eh wena hamba la man. Ngitshele nje izingingila lezi. Oh, ingingila lezi. Wathi ngibo, wathi ngibo. Hey wena ngizokukhahlela ke yazwani. Hawu, okanye ngikutshela. Hey hey, ngathi udabele le blue. Oh, ngikutshelile kodwa ukuthi amakwalaphi lawo. Sekuhamba la. Dabukelwa amabhuluku. Lesi silima sehle ngala. Mina ngishone ngala khona kuzoshaya leshambisi. Oh, yo, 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 madoda. Yey.